Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka iphupho ubizwa i-ex yakho noma sithi ukuphupha ubizwa umuntu owake waba sebudlelwaneni naye. Kukhona ke osicele ukuba sichaze leli phupho. Leli phupho lingaba uphawu lokuthi kusekhona inhlesana yemizwa noma imicabango ngobuhlobo bakho bakudala. Uma uphupha umuntu owake waba naye ebudlelwaneni ekubiza, kungenzeka ukuthi your subconscious mind isakhumbule izikhathi zakudala. Ukuphupha ubizwa ilo muntu kungasho ukuthi unemibuzo engakaphenduleki ngokuphelele okanye kusanokungaqondi kahle noma izinto ezingacacile empilweni yakho. Kungabonisa ukuthi udinga iclosure kokuthile ebudlelwaneni bakho bakudala. Kungenzeka futhi ukuthi kunokuzisola ngento thizeni eyenzakala kulobo budlelwane, mhlawumbe anikaze nithelelana amanzi kuyona noma anikaze nixoxe ngayo. Leli phupho ngezinye izikhathi alihlobene ngempela nomuntu, kodwa lifanekisela nesimo esifanayo osithola empilweni yakho njengamanje. Uma ukuthi kulobo budlelwane kwakumnandi, kungaba yisibonakaliso sokuthi ufisa ubudlelwane obunjalo kulobu budlelwane okubona bamanje. Ngamafuphi, leli phupho lingaveza ukufisa ukuxhumana nalowo muntu noma ukukhumbula okuthile ngalobo budlelwane ngesikhathi sephupho. Siyabonga, nisale kahle.